Owesifazane ukhala ngokuthi uKhuzani noMthandeni into asebeyinaka kakhulu umtalabho kunokushaya ingoma ethandwa abantu. Uphinde wakubeka obala futhi nokuthi abaculi laba abasafika endimeni yomculo basebenze kakhulu kangangokuthi yena uKhuzani noMthandeni bakhale ngaphansi. Nakuba kusalindwe i-album kaMthandeni, yena uyambona ukuthi i-album kaMthandeni kuyena kufana nokuthi isiphumile. Uyabona nina abafana abancane basazobukisa ngani nina? Ngengoma. Ngoba nina nazi lokonakala kwenu, lo mbhinqo wenu, uthi yiyo-ke ingoma, nize nekuteketisa ukonakala, nikubize ngomtalabho. Abafana abancane banihle bafikile. Bafikile enganini nankantusa. Thina sikwazi ukuthi insizwa ivuke ekuseni yestudio iyoneka enye insizwa mase kuthiwa ingoma. Khona omunye ozowathi yena uyinsizwa. Eyibonga ethu insizwa ngawo lo mtalabho wenu lowo wokonakala. Hey, sake sasha. Hayi sake savelelwa bafowethu. Abafana abancane basazobukisa. Hayi futhi nikhala phansi kulokho. Akulokhu. Hayi, kulokhu nikhale phansi. Abafana abancane bafikile. Athi mashelela wathuma kanje. Athi yebo malumela. Nadlala nina. Khulumani nikatuze lapha nithukane thina sinamsebenzi sodlala ingoma thina.